ziyiphukuphuku abase futhi ukukhohliseka baba njani ngabantu okulutheka ngobala umuntu engani umgibe bethu ukhuzana ezihlabani zololokhu evuka ukhuzane ebreakfast lakhe umgibe ukusuku nemini emnyomfa ngayo yonke indlela. Hello everyone, hope right ukulakho luhamba kahle. So nangokuwelile-ke esephawula ngodaba lukaMgibe ukuthi ukhuzana azangene aze amthumele umgibe ukuthi ayothuka umthandeni ngoba sekunalolo dumo lolo lokuthi njengoba nje umgibe nje kade ethuka umthandeni ukhokhelwe uyena ukhuzana ukuthi ahambe ayomthuka. Uyayiphika-ke yonke le nto ukuthi uthi lo mfana lo ophaphayo uyena lo mgibe ophaphayo. Asambe-ke siyoyibuka-ke le video. Ngiyacela ukuthi uma uthi uyaqala ukufika lana ushiye usubscribe-ile ukuze ungaphuthela amavidiyo afana nalawa ashone khona-ke. Hayi sazi sasha bakwethu umgibe. Hayi abona nje ngaza ngamphendula angahlahla angimphendula umuntu futhi angimnaka umuntu osuke umlandeli kodwa yaboleka mgibe-ke ayisiyanyanyisa. Njengamanje South Africa sebuhlungwini sikhulunywa ngengane bafowethu. Into ebuhlungu yenzakala enganeni. Sekuzoqhamuka umgibe nje bazosibangela isicefe langalishisa. Hayi kahlela umgibe kakhuzu siyaphapha phela manje. Umgibe lo abalandela basuke baziphukuphuku abase futhi ukukhohliseka baba njani ngabantu okulutheka ngobala umuntu engani umgibe bethu ukhuzana ezihlabani zololokhu evuka ukhuzane ebreakfast lakhe umgibe ukusuku nemini emnyomfa ngayo yonke indlela. Asifuna ngamgibe thina kwama-Blue Nation. Siyabonga nje umgibe, siyabonga namhlanje ukhuzana usemuhle sokuthi uyekhethe yena khona abafuna ukunconya bodwa uma incoma ukhuzana kanjani ngoba ukhuzana ade umuntu omubi kumgibe. Umgibe akamusa ukufuna ukusifunza akamusa nje umgibe ufuna ukusifaka obishini lwakhe esingangene kulo. Wakangabi into awuphuthu nje bese ecabanga ukuthi uzolokho ezobhaca ngapha njengamanje sebecabanga ukuthi manje abantu umgibe eshuthi ukhokheliwe lapho ukhuzane ngapha ukhokhele ukuthi akathuka umanqele ukhuzana akahlangana namgibe kusho mina mawelewele ayiyasi yonke lo nto ukhuzana indaba zomgibe akamase kwamgibe ahanye ngona ngithi indaba kamgibe. Umgibe nje akasimele kancane kwabona lo family lena ayivusela izinhlungu into esithe ukudlula kubona. Uchaza ukuthini nje lokho ebhizi into yangu nyakodlule manje exebula izilonda kubantu. Hayi mgibe kahle mfethu kahle ade uthuka ushembezulu lokho ugide eNazarethini yini into ngalela kumgibe lamanga abahudulayo kunini kwakuthiwa kunama-clip abekwayo umuntu uma ene-clip uyidedela ngaleso sikhathi uma khona i-clip ekhona ayikho i-clip okuthiwa ulinde u-15 days apadedela akunama-clip lapho iphi imfesi nama-clip akho naye ethi yawadedela namanje ayikazi wadedela. Siyabhola futhi le nto leni iyekeni lento yokuthi manje umuntu manje ufuna ukushaya abantu kwesinye isitethi kunama-clip amweni yawadedela angamabhomu. Umuntu manje ne-clip akayikhiphe bakithi ekusibonga lisicefile ngashisi. Umgibe nje akaphume kule nto uyasinyanyisa usebhizi manje nalo manqele lo ungathothi kwalo manqele umqambela amanga futhi hayi nokuthi unamanga amqambela nje lo manqele yonke into ayikhuluma ngayo into engekho. Hawu sazobonga lo mgibe isicefe kudla umzila wami lo labafana sebagida ngawo sebawenza ibhizinisi. Thatha umzila wami sihamba ukuqotshelwa ngawo sibhizi kabi bafethu sinenkinga yengane akani simeleni nje mgibe ngeyicefe ngento yomsangane enganasidingo namanga lapho kwakuphusakho ayisuka semuhle manje ukhuzana kade emubi lapha. Hayi msuku usibhedela wena nabantu nje bakakhuzana nje baphume kule nto abaphume nje kule nqola kamgibe bangayigibeli inqola kamgibe le asophatha umgibe lapha sophatha umgibe lapha kudla umzila wami sokwaba womgibe nje obavuka ekseni nemini nebusuku basibese ngesicefe. Hawu kuyofika ukuthi sinjani bakithi silibele umgibe siningi izinto eziyanayo South Africa ezibhlungu ezizakalile kodwa manje sekunekana nomgibe nje uzovuka ekseni sibuyesele ngemanqele.
Hayi kahle Mgibe, siyeke yona ngamanga. Sivala lapho-ke ividiyo yanamhlanje sibeka ungqi, ucommente down below umbono wakho ukuthi wena ubona ukuthi ngempela uthunyiwe lo Mgibe ukuthi ayothuka umthandini noma uwelile nje uyamphikela ngoba nakho supporter yena uKhuzani. Ungakhohlwa ukukhomenta umbono wakho. I hope ukuthi u-enjoyile ivideo. If u-enjoyile ngiyacela ukuthi usmash lo like button, uphinde usmash nalo subscribe button, and mina-ke I'll see you in the next video. Bye.